lezinto bezila nalesi story. Ajisizile indaba yentambo. Ngozani manje? Uzile nisisebe gqoka intambo. Angazi intambo zokubika izulu lasijeje mfazi. Kodwa isijeje wayefuna nazo lezo ntambo. Ngiyakhumbula lezo ntambo yo busuzile ilusilo. Uzoba ne-5 sijeje manje. Yebo, usijeje noba manje. Liyashova qinile kana la. Jeje nesibo. Hayibo, i-5 oyani le? Babangani le? Ayibethi angazi nani kodwa. Oh, ntambo. Kodwa kuthiwa nje umgqibelo. Ngomgqibelo? Ya. Mina ngibe ngingekho kuleyo fight. Hayi mina ngaphakathi ngizokugcwele futhi. So, sikhande. Usibuka noma ile liyaphara lela. Siyoqhamuka masicashukile sibone sekuthintile bese kushaya nonke wena. Yazi impama wena. Bamba. Yabora nda. Hoyu. Yo, vamos. Ah! Nara tuwezana baba. Esikho intshele bafethu. Athi ulwa nango. Chama. Manini, kodwa uselilwa futhi nini? Indaba yasimama mfethu. Kade sangikhulisa indaba yasimama. Wasukuthi chama futhi. Simawani njani? Kodwa manje zange ngimjaji. Nangisengazama ukungishela la. Wop. Ngidedela ngelinye ikwana njalo. Jabulani sesilime sinentombi. Ngidedela elinye ikwana. Ey. Evu. Ibahlala kancane bafana. Ayi. Alwanda mzala. Angisekushimethi. Intombi bafethu. Afuna ngiyayibonga ubona njalo abuduzana. Hayibo, ngiyafuna nje intombi wena. Homododa niyabonga. Usima. Mina ngiyayibonga. Hawu. Ngeke bana. Shima. Banadlala yini. Yeah. Ayi ushimane. Bingalo. Ugengayo mina wazi. Kodwa cha bese ngibona ukushimana. Uthatha phi imali yama-Valentine nama-birthday present. Ama-pampers. Ngicabanga ingane nje mzala. Pampers. I-whole human being eyekhanda likhulu. Ucabanga ukuthi ingane eqhaza mafini. I-whole human being. Mina ngiyayipika. Cabanga nayo izalwa ithi ama-ribs nawe. Don't know bathi Hayi ama-ribs. nawe uyathanda ama-ribs ayi. Ngenze njani Wenze mina? njani? Ama-ribs Thola ukuthi ingane yakho inengane kodwa nawe unayo. Ingane Nenze njani? Ingane yakho inengane kodwa nawe unayo. Ayi ngeke mzala. Ingane yakho inengane kodwa wena awunayo. Aha, yini? Nje ingane yami le. Inengane. Wena unangane. Angingane kanjani kumele kuyingane yami le nengane? Hey. Niyanisile nini manje? Asivale mfana. Nini makani? Kanje Phela mina ngazala. ingane yayo isizele wena akakazalisi. Or ikanje lento le. Ithi intanga nje laphizo mina. Hayi myeke. Hayi. Wena unangane uthi ingane yakho. Thula nayisini lento enokana. So niya ngomgqibelo ku-Free Fighter sibone isiteshi. Obvious. Mina ngi. Udlana utheni yasaba. Nama ngiki. Nama ngi. Nangiyaya khona. Hayi mina phakathi mzala sobe sithi pero. Babusha usithethe bona ngaso thola ithi pero nje. Kodwa nama ngiwabona amathemba kusibo omshana ngaze beyinkosi. Ikoba ndisekhala nje lapha. Kanti khalama. Ambhaxa. Embansi. So wena kuthiwa wakhungu. Hawu. Yabo wacasuka. Ekuthiwa wakhungu lo mjitha bamsiza mfana hey. Wasizwa yimi thatha isikhathi sesifuqana izolo lokho. Hawu. Ngibona amakhala thina nina nathi niqala ukuzwana nafuqana. Naqala ukufuqana kwayimani zwana.
Ayindaba kusasikhiba nosidingo. Wayishaya mfethu. Okay. Wena ngizoke Ngizwa la. yes ngithi wayishaya bethi wayishaya bethi wayishaya kamna yabo ingoma wayishaya kamna wayishaya kamna Jaya. ya esikhimba futhi Ayihamba nayo. Behlala homa fence. Hayibo. Uzenenye. hayi uzene Kathi kayiphi homa fence? hayi kunjike homa Awazwa nawe. Bayela nyalo. Ikuphi? Nyalo. Awana. Nyalo. ikuphi Cha angisazi ngayo homa fence. ikuphi Cha homa fence. kwenziwane homa fence Yabo lezi zinto yabo kuchasa abantu, phakela abantu. Lezi zinto kanjalo. hayi Hayi, asivuleni. Nazi lo homa fence bafana. Lapha siza khona abantu abahluphekayo homa fence. Wena mawufika nentombi yakho nithi niyahlupheka nithi. Uthi kuyadliwa kulalo, uthi kuyadliwa wena. Ngeke homa fence lo. Ngangivule emasini. Ngithathe intamo. Sithatha intombi zami ngekhaya. Hayi, into ngeke ngayithatha zikumina. Ayingizwa. Prevede non sono non fare, vuole poi. Ma chi? Io. Mosha. Chi? Suk. Ngikala nawe ngiboneke. Kom là. Lalu sebenarnya depan. Makiki hayi ngisi. Bona uma ngathi niyabona wanibheka nentuthu uzangathi. Hayi ngikubone. Hayi angikubone mzali. Hayi. Usijaje. Uyibona vele lokuthi. Ngiyafuna ngifake ngithanda ngayi.
Kabe usuyenzeni? Sinizaphinda uqhaqa. Hayi ngithi gijima kakhulu.